I'm then saying to you, we started beginning of the year when you entered to grade 12. We started with about 222 days. So I'm using those days deliberately so that in ngukhombisa ukuthi already susebenzile over 100 days. So if kungekho okwenzile nokubonakalayo up to now, but I'm here to say ungaphinde futhi uqale phansi. Something can still happen. Because I know ngobungane benu nangobude bendlela ukhona abanye benu who are not prepared. I can tell you in the indlela for you usesikoleni it has taken you 12 years. Some of you it has taken them 13 years. But the other mistake you do as abantu abancane, you normally work and also behave in groups. Abantwana mistake abayenzayo program director bayakhohlwa mabesuka emakhaya zonke insuku beya esikoleni banganele bangafika esikoleni bese beba yimbumbe nabanye akhohlwe ukuthi yena uphuma ekhaya elinjani. I'm here to remind you ukuthi the fact that you are in grade 12 and the fact that you are only remaining with 100 days before you sit for final year examination, abazali bakho, they are counting on you. Some of you, let me remind you, are coming from families where no one has ever made it through grade 12. Abanye benu akekho umuntu wakwapasa grade 12 bekhona bebadala kunabo. Abanye benu bakhona bake bafika kwa grade 12 kodwa zange baphasa. Abanye benu bafika kwa grade 12 kodwa zange bayithola i-bachelor pass. Bafika kwa grade 12 abayitholanga i-distinction pass. But they are banking on you ngoba bekwethembile ukuthi wena uzophasa awuzukuphasa nje kuphela, you will get a bachelor pass. But I'm also here to remind you ukuthi abanye benu, you are coming from families where you don't know the meaning of a father. Abanye benu abayazi into ethi ubaba. Uzukhulu bena 16, 17 and 18 years. But uma senisesikoleni behave sengazathi niyafana. Abanye benu, you are living because wena ngobumdala ugade ingane zakwenu. Abanye njengoba niphila emakhaya before uphuma uhambe uze esikoleni fanele wenze sure ukuthi ugogo umshiya udlile, ugogo ugezile, uzozufike umbheke mangabe ubuya esikoleni. Ngilwa lento umphathi wohlelo nalento yokuthi ingane zethu asikwazi ukuzibuka zona zibuke ukuthi konje yami itask ithini. Eyakho itask eyakho ibhekene nawe ayibhekene negroup. Eyakho itask eyokuthi for the first time abazali bakho baqhoshe ngokuthi umphasile grade 12 wathola i-bachelor pass wathathwa e-university. Mama Mayor, I'm here to remind labantwana ukuthi akusadingeke imali ukuthi bayofunda e-university. Thanks to upholi benu ukuthi ukhona NSFAS. So uyaphasa la uphume la esikoleni uhambe uyofunda e-university ungenayo imali. Iphelile bantu abami le excuse yokuthi abanye abantu bathi angizukufunda mina kuyafana noma ngingaphasa ngizophinde ngihlale la endaweni. Labo babona behlala endaweni banezizathu zabo, awunaso wena leso sizathu. Esakho izathu sokuthi wena phasa ungenzi saphasa, phasa uthole i-bachelor pass. Phasa uqoqa ama distinction